Ngibingelele umhlaba wonke la kufinyelela khona lo mfanekiso oqoshiwe igama umlekeleli wakaMbanjwa impunga yesintu. Nayi lencwadi ewumbelo ogwansile oqukethe ubisi olunezaqheqhe esihloko sithi amava ahlabahlosile. Lencwadi ke ngingathanda futhi ngingajabula uma bonke abantu bengayithola ngoba imibuzo abanayo ezinkingeni ababhekana nazo ingakwazi ukuthi iphenduleke. Mangakwenzela isibonelo nje, waphuphunyelwa isiso okanye intombi yakho yaphuphunyelwa isiso, kodwa wazi ukuthi kufuna wenze njani. Ukuthola lencwadi izokunika umhlahlandlela. Mhlawumbe mangakukhela phezulu nje kwesinye sezihloko la sijule khona kakhulu, la sikhombisa khona ukuthi esikulobayo ngempela kuyasisiza isizwe sikaMthaniya. Kukhona la sibhale khona sathi ukukhuliswa kwengane ngendlela yesintu. Sibese sibuka ingane yentombazane nengane yomkhapheyayo. Sakuveza ukuthi zombili lengane indlela ekufanele zikhuliswe ngayo kufanele zikhuliswe ngendlela efanayo. Nemisebenzi ezenzelwa yona iyefana. Ake ngicaphunele. Ingane yentombazane sikuvezile ukuthi ngemuva kokuba isizelwe ikibikwe phakathi kwekhaya kanjalo nengane yomfana kwenziwa lo msebenzi ekuthiwa imbeleko. Saphinde sathi iyakhula lengane yentombazane ingene esigabeni sokuba yini iqhuma mponjwana. Nengane yomfana nangokunjalo iyakhula nayo ibe ibhobhodlana. Saphinde sabuka ukuthi lengane yentombazane nayo ibisithomba. Kanjalo nengane yomfana nayo iyathomba. Uma sebethombile kwenziwa njani? Entombazane umzali uyibamba ngaleso sikhathi ayifake emgonqweni. Esilisa wona ewumfana inqwele ziyayicije kwelusele. Saphinde sabuka futhi ukuthi ke manje uphinde ke manje nake lo msebenzi lo owenzelwa intombazane mayingena esigabeni sawo sokukhula kumsebenzi wokuyikhulisa ubizwa ngomhlonyana. Bese kuzothi lo msebenzi lo owenzelwa ingane yomfana wokuyikhulisa igama lawo alikwazanga ukuthi liqambeke ngesizathu sokuthi akuwona umsebenzi abantu abaningi abawenzayo nanokuthi abantu abaningi abawugcinayo lo msebenzi. Kodwa ngoba kusukela ngisho endulo amagama ezinto ayiqanjwa yincitha buchopho. Ingakho nempunga yesintu ibe sikwazi ukuthi ilethe igama lalo msebenzi ngendlela elihambisana ngayo yabe sithi umhlomuhle. Ngemuva komhlonyana lengane yentombazane abazali babo babe sebeyenzela umemulo. Okuyilaka manje kusuke sekubikelwa khona ithongo ukuthi lengane ziphathe kahle, siyabonga ngokuziphatha kahle kwayo. Nayo futhi iphinde futhi itshele ukuthi mntanami ngoba wena uziphathe kahle siyabonga ngale nkomo. Siyacela ke manje ethongweni ukuthi ke likukhumbule likukhansele likuthole umkhonyana. Kanjalo lengane umfana nayo mayiziphathe kahle yangamfaka uyise emahlazweni ngokuthi idlalise ingane zabantu nayo ibisicelelwe ethongweni ukuthi ke manje liyifunela umakoti eluzoyigana. Sathi masibuka manje lona wesifazane ithongo seliyamupha umkhwenyana isiyalotsholwa isiyakogana. Kanjalo nensizwa nayo ithongo lamupha umakoti isiyalobola isithatha umfazi. Ngingakugqugquzela ukuthi ke uzitholele lencwadi esihloko sithi amava ahlabahlosile. Ezihlokweni esiziphethe siphethe izihloko ezinohlonze nezihlabahlosile. Sibuke indaba yomuzi nekhaya. Abantu abaningi abangazi ukuthi unomehluko. Sakhuluma ngengane encelibele, saveza ukubaluleka nokuthi kungani ingane kubalekile ukuthi incelibele. Saphinde sabuka ukubaluleka kwemfuyo, okuyinto abantu abaningi abayibukela phansi. Saphinde sabuka ubuhle bomsebenzi wesithebe, okuyinto efana nokuthi wena uyanikela. Saphinde sabuka ukuqholisa, sabuka uphaphe, sabuka umsebenzi webheshu. Uma ufisa ukwazi ukuthi uyini wenziwa kanjani, zitholele lencwadi. Siphinde sathinta namaphupho. Ngoba amaphupho uma uphupha hayi ngoba usuke uphupha, kodwa kusuke kudlulisa umyalezo ngendlela ejulile. Iyatholakala ke ezitolo kwa-Adams and Greeks, uma useMaritzburg kuLong Market, uma useThekwini kuWest-Street. Uma kuwukuthi ukude nalezi zitolo siyakwazi ukuthi sikuthumelele ngeposi kanjalo nangophepha. Noma ngabe ukuphi noma ngabe uphesha kwezilwandle ifika qathatha. Sithinte kwinombolo yethu ethi 079 281 6849. Asibonge. Amava ahlabahlosile.